uma uwumuntu wabaphansi uyafana nomuntu okhontrolwa njenge-remote control. Usuke ungayiphileli impilo yakho, usuke uphila nje impilo yabaphansi. Suke bekuphilisa impilo ethandwa ibona, uwenze into abayifunayo bona ngesikhathi sabo. Ya, ngiyazi ngiye ngizwe abanye abantu bethi hhayi bayakhulunyiswa, bayatshelwa ukuthi abakho basuke besabancane noma besayiy'ngane abantu abadala. Iy'nkulumo engike ngizizwe abantu beyikhuluma. Angiphiki abanye kuyabasebenzela, kodwa wena mowabaphansi kubalulekile ukuthi wazi uhlobo ledlozi elingenile ukuthi uhlobo luni. Lizovuma yini ukukhulunyiswa? Lizovuma yini ukuthi wenze intando yakho ngaphezulu kwentando yabo? Uma wowabaphansi kubalulekile ukuthi umoya wakho uhlezi uphansi. Kubalulekile ukuthi izinto ey'ningi ezenzakalayo ungayikhweshini kakhulu. Yebo, zikhweshini zona kodwa hhayi kakhulu. Funa ukwazi isizathu ukuthi siyini, bafunani, ngoba vele awusoze waphila impilo ethandwa uwena. Uzophila impilo ethandwa abaphansi ngoba suke bekukhontrola wena. Ufana nje uyakhontrolwa njenge-remote control ukuthi uzokwenza lokhu, sokuthunga lokhu, sikuthume lokhu, sikuthume lokhu. Usuke ungayiphileli impilo yakho, usuke uphila impilo yabo abaphansi phela. Kubalulekile-ke nokulalela futhi. Kubalulekile ukulalela, ubalalele, uthobeke nje. Indlela yabaphansi ayidingi into ey'ningi, kuphela idinga ukuthobeka nokulalela kuphela.